nanti elinye iphupho ngiphuphe ngigqoke iuniform enothayo nje ngisho umbala wakhona neblazer elinje nebhluku eligrey athi lo mfundisi hayi isikole seBhayibheli leso uma ungaye eBible College ngalonyaka olandelayo ka1987 uzolahlekelwa umsebenzi ngoba phela ungamlaleli uNkulunkulu uhamba nesiqalekiso kunjalo kwase kuphakathi kwalezi zinto zombili yini engizoyikhetha la sengisho ukuthi ke uNkulunkulu uyakhuluma ngamaphupho kakhulu azambule kube nezinto asifundisa zona yebo khona ephusheni ukuthi umphathi wesikole eze kumina ngelinye ilanga athi ngizwile ukuthi kuthiwa uyakha lapha ekhaya sifuna ukukunikelela ngama-blocks bakithi ngabuka ukuthi ukulalela uNkulunkulu mbukelo weKota2 Media kubalulekile ngoba uNkulunkulu uyayiveza uNkulunkulu uyayibonakalisa Welcome once again kwiKota2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asibingelele umoya ongcwele khona phakathi kwethu. Sayibonga nje ipresence yakhe uyanosiholayo osisizayo malanga wonke ukuze sikwazi ukuthi sihambe lendlela sashiwa naye. Ingakho ngiyangithanda ukuthi ngimbingelele ngesikhathi sonke bese ngibingelela abangcwele futhi kuyindawo zonke la kufinyelela khona le message yeKota2 Media. Mhlambe nje uyaqala ukuhlana nale channel ngizothi mina ungasashintshi ungayindawo la sikhuluma indaba ezimnandi eyithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Ngiyakholwa futhi ukuthi sothi siqeda la uyobusizakele ngendlela eyisimangaliso. Ngiyanibonga nje bazalwane ngakho konke okuhle enikwenzayo niya subscribe niya comment na like nama channel members kuningi enikwenzayo nemikhuleko siyabonga kakhulu kuyindawo zonke. Namhlanje ke futhi ukhona la umfundisi uNcube ngiyakhumbula last besinaye lapha wasipha ubufakazi eyiye obumangalisayo mani yazi ubufakazi bomuntu ehamba noNkulunkulu siphiwe ukuthi sikhulume sibufakaze sithi sishumela sibe sifakazi ikhona lokho esikunikeziwe so uma ngabe bekhona abaqhamukayo bethi isikhathi sami nami sokuthi angifakaze kube kuhle ukuthi siba welcome and futhi sibonge ngoba basiza nathi sisendleleni kodwa manje masizwa sebephambili bayibeka ngendlela bayibeka ngayo asijabula kakhulu. Siyabonga futhi once again umfundisi uNcube ukuphinda ubuye uzosibusisa futhi isikhathi sakho nje futhi kahle yimina ongibizile ngoba ungisusele impela eGoli wathi ngiyacela wozeshowe for the first time ngaze nganyathele show ngase KZN kodwa enquthu mawusuza kulezi indawo zakoshowe ngazi nje igama ukuthi mawubheka le Kolundi somewhere ngale neshowe lapho so ngiyabonga nje kumina ukhambisa umyalezo ukuzolanda umyalezo wenkosi futhi kumina kufana nokuthora at the same time yabona nje ukuhamba nenkosi kusiza kuphi yebo but ubona nendawo sengibona nendawo engayijwayelanga enhle inhle le ndawo yaseshowe especially siyabonga ukuthi sihlala endaweni enhle eShowe mhlambe nombukelo weKota2 Media useyothi hayi mangihamba ake ngiyodlula ngaseshowe ngibona ukuthi iShowe indawo enjani indawo enjani yebo baba sibonge kakhulu ufakazi bakho balasithamba bubuhle sakubingelela futhi mhlambe futhi nawe uphinde ubingelele bese siqhubeka lapha impela kusagcina futhi lapha usukhuluma nayi voice ethi ihlukana nakho konke nabangani konke nje lokho lezi indlela ezibhedayo yebo nayi lena enye voice yena izothi mangabe ikhuluma ithi hayi ngingashiyi but ngiyekela kuwena ngoba indaba eyakho wena uyasikancono angiphinde ngibonge baba umfundisi uShabango yebo ngibonge kakhulu kuKota2 Media amen le platform emiso uNkulunkulu ukuthi sikwazi ukudlulisa okungaphakathi enhlizweni futhi umlaleli ongamsiza
okuphilayo Yebo. uNkulunkulu asiphe kona. Ngiyabingelela kakhulu nakunina babukeli beKota 2 Media Yebo. around the world noma kuphi la ukhona. Yes. uJesu uyakuthanda. Amen. uJesu uyaphila. uJesu ngumsindisi. Yeah. Nakuwe usabukele nje lolu hlelo akungabe ukuthi nje uthuka uqondana nalo kuma social media kodwa uNkulunkulu okwenza ukuthi uqondane nalolu hlelo. Yebo. uNkulunkulu owenza ukuthi namhlanje ubukele lolu hlelo Yes. futhi uthole lobu bufakazi. Amen. Ngiyabonga baba namhlanje ukuphinda sihlangane Yeah. sizoqhubeka ngoba indaba iyaqhubeka ibingaphelanga indaba kodwa iyaqhubeka. Amen. Sigcineke lapha mbukeli weKota 2 Media Yeah. lapho sekuyilanga langa esonto. Yebo. Angithi ke mina ngisindiswe ngomgqibelo on a Saturday. Yes. Zashintsha izinto kwashintsha ekhaya kwaba nokuthula kwaguquka izimo nje zonke Kwahamba ezayingalungile kwaba nokuthula kwasuka nezinto ezazisicindezele Yo. kwasikhove sasikhala phezulu kwendlu kwahamba yonke into. Yebo. Kuthi ke ngelanga langa esonto ke nanti izwi liyakhuluma Yebo. ngoba kufanele futhi baba umfundisi uShabangu sizwe ukuthi uNkulunkulu mayekhuluma sikwazi ukumuzwa. Amen. Ngoba uNkulunkulu uyakhuluma nabantu bakhe. Impela. Mina ngufakazi walokho ngoba ngikhuluma nje ngokuthi izwi lafika lakhuluma eqaleni. Yebo. Labuza ukuthi wagcina nini ukufunda iBhayibheli lasiqale khona ngokudlula. Yebo. Lana selikhuluma ke izwi sengiphendukile sengisindisiwe Yes. sengivumile izono zami. Sekuyilanga langa esonto ke izwi lithi kumina hlukana nabangane bakho. Hlukana nabantu onobudlelwane nabo obubi obungalungile. Yebo. Yilanga langa esonto ngithatha isinqumo ke sokuthi ngomsomluko sengiyemsebenzini ngizohlukana nabo. Yes. Ngithe ngisathatha isinqumo esinjalo selikhulumile izwi kumina mbukeli weKota 2 Media kwafika elinye iphimbo khona maduzane nje kwangathi ayalandelana. Ithe maliqeda leli ngithatha isinqumo la sokuthi yebo ngizohlukana nabangane ngomsomluko ngemsebenzini ngizohlukana no girlfriend. Kwafika lelizwi lesibili laselithi hayi basobha kunengozi ungahlukani nabangane bakho ungahlukani futhi nabantu ebekade uthandana nabo. Oh yebo. Ngoba bazokubulala noma bakuthengela abantu. Ngithe kanjalo ngisathi ngishawa uvalo lelizwi lesibili la ngishayisa ngovalo. Ngithe ngisathi ngishawa uvalo labuya lelizwi lokuqala. Lelizwi lokuqala lathi hayi wena ungakusaba ukufa ngoba ukufa sekunqotshiwe kuwe. Ungabusakusaba ukufa wena akusenamandla kukufa. Awungathola isibindi futhi ngathi cha ngomsomluko ngizoyenza lento. Kanti ukufa kusenamandla kumina ngoba phela ngingakasindiswa ngangikusaba ukufa kodwa manje leli phimbo selithi hayi ukufa sekunqotshiwe kuwe akusenamandla kuwe. Kwasake ngomsomluko ke ngemsebenzini ngigibela itekisi ngigibele isitimela manje emsebenzini. Hayi ke abangane abanye sasihlangana nabo kakhulu sasihlangana nabo sengigibela isitimela ePinetown ngiqhubeka ngiya eQueensburg ngoba ngangisebenza konjiniyela eQueensburg. Oh yebo. Ngifika ngithatha itekisi sisuka la bese ngifike ePinetown ngehle ngithathe isitimela. La isitimeleni ke yilapho izinto zazenzeka khona. Yilapho kwakhona abangane bami abanye esasengama colleagues nabo esasidudana nabo futhi si igroup-wana nje iqembwana nje elalingaphuzi lingabhemi kodwa linomkhuba wokuthi kuthandwa isifazane kuyaqonywa lana engathi ke kuyabukiswa uyabona. So ngafika mangena la esitimeleni ngiqale ngibatshele ngithi bafowethu namuhla ngifuna ukufakaza
ngomgqibelo ngikhomba lo mgqibelo esiphuma kuona ngithi ngomgqibelo lo engisuka kuona ngimukela uJesu. Yep. Hayi bamangale nje ukuthi ngithini mangithi ngimukela uJesu kwenze njani yini lensambatheke ngishoyo manje. Ngabatshela ngathi bafowethu ngihlukene nalezi zinto ekade sizenza. Yep. Ngiyaphuma kuzona. Angisekho kuloko. Yes. Kwangena omunye oyintombazane naye sasinobudlelwane naye ngathi ngiyaxolisa. Kwakhona uxolisa manje ukuthi ngiyaphuma lana. Ngilokho ngixolisa ngiyaphuma lana. Yebo. Ngiyaxolisa ngisekho kuloko. Yini kwenze njani bangibuza laba abanye bekhathazekile esasiphila nabo sasenza nabo izinto. Yini kodwa mfowethu kwenze njani? Nabo bemangele ukuthi yini le yenzekile. Yini uxabene ngani nalabo kade uzwana nabo unobudlelwane nabo. Ngathi mina ngimukela uJesu. uJesu ungikhululile. Angisabuyele emuva. Futhi ubudlelwane bami sephelile. Futhi izinto ebesizenza sinani angisophinde ngizenze. Yebo. Hayi ngadlula ke lapho ngafika ke emsebenzini. Mangifika emsebenzini ngangifika kuqala. Ngangumuntu ofika kuqala ngoba ngangikwi-senior position. Ngifike ngivule enkampanini. Bothi befika laba abanye abasebenzi sengifikile. Yebo. Hayi ngifike ke emsebenzini ngivuleke njengokujwayelekile. Hayi bafike abanye abafowethu esasisebenza nabo eindaweni ababeqhamuka kuzona. Ngiqale futhi kubona ngifakaze ngibatshele ngithi bafowethu ngimukela uJesu ngomgqibelo. Yep. Bamangale nabo yini kwenze njani? Yini umukela uJesu kwenze njani? Bese kuthi enye insizwa eyayikhonze kakhulu utshwala. Angithi manje noma mina ngangaphuza utshwala kodwa labo abaphuza utshwala esasisebenza nabo abanye babe bathi kumina hayi mfowethu mfokancube noma ungaphuza utshwala wena phela kusho ukuthi thina ungasithengeli thina siphuzayo. Yabona kusho ukuthi ke mawumuntu ke uphila kubantu abanjalo nawe ufuna ukuthi bakuthande ufuna ukuthi bakwamukele. Uthola ukumukeleka wenzela ukumukelwa ukuthi noma into ungayenzi wenzele laba uthengele laba abayidlayo leyo nto. Ngiyakuthola yebo. So ngangihlobo onjalo futhi lelo muntu hayi. Bese lensizwa ke ingibuze ithi awukahleke mfokancube siyezwa ukuthi ususindisiwe. Awukahleke utshwala kodwa usazoqhubeka nokuthi usithengele noma ungaphuzi. Ngashaya ngonyawo phansi. Ngashaya ngonyawo phansi ngathi cha ngeke. Phinde noma. Ngeke ngiphinde nje nginithengele utshwala. Ngoba bengikwenza nami lokho ngoba ngingazi. Kodwa namhlanje amehlo amavulekile. Phinde nginithengele utshwala. Yebo. Hayi ke qhubekeke umsebenzi. Kuthi ngabo9 kufike umnikazi womsebenzi umnikazi wenkampani. Yebo. Angene ofisini lakhe. Mayengene ofisini lakhe likhulume lelizwi kumina lithi hamba umtshela ukuthi umukela uJesu. Umlungu ke lo. Hayi ngifike ngqongqoze ofisini lakhe mangqongqoza athi come in ngingene mangena ngihlale phansi cha mnomzane ngisho ulimi luka George ngithi angizokutshela ukuthi ngimukela uJesu ngomgqibelo. Yep. I have received Jesus Christ as my Lord and Savior on Saturday. Ithi ukuthola indoda ingibuke. Yebo. Lo khona isibindi enganginaso lelizwi lathi malikhuluma lento manje ekhuluma ngisayikhulumi nje kalula ukuthi njengento kunesibindi engiphiwe sona. Yebo. Ay avela sukuma umlungu angichawule athi good luck yabona. Okay nje lo good luck angichawule nje athi good luck yabona ngibona ukuthi lo good luck lo awungathi awuqonde kahle lo good luck impela ukuthi kwenzakaleni kulo muntu lento engikhuluma ngayo yini. Yebo. Hayi kuhambeke kudlule endabeni ka good luck kuqhubeka umsebenzi
qhubeka umsebenzi bese kuthi emini ngeyikhathi zamadina angithi la emsebenzini njengoba ngifikile nje ngiliphethe leli iBhayibheli ngihamba nalo leli iBhayibheli angihlukene nalo yebo ngifakazela abantu nje endleleni esitimeleni yonke indawo neBhayibheli likhona noma ngingabavulela ibona kodwa ngiyabatshela ngomlomo hayi ngesikhathi selunch ngithatha iBhayibheli ngesikhathi abanye behlangana lapha enkaphaneni kuyaphunywa ngamadina kuyohlangana lapha abanye khona abadlala umlabalaba khona benzani laphana nezinye inkaphane eyisondelene nathi angikho lapha namhlanje ngiseBhayibhelini ngiphethe ukudla ilunch box iBhayibheli njengoba ngilibeka kanje mfundisi ngangilibeke kanje ngomsomluko ngiqale emsebenzini ngangilibeke kanje ngesikhathi ngiyadla ngiyalibuka iBhayibheli ngiyadla ngiyalifunda iBhayibheli ngalolu suku engaphenduka ngalo November 15 ngathatha isinqumo sokuthi le ncwadi inamandla konke kushoyo angingakuphikisi angikuthathe kunje ngoba kunjalo angingabi nambuzo anginambuzo okushiwa iBhayibheli futhi angiliphikisi so ke ngiyalifunda ke iBhayibheli ngiyalifunda ke hayi kuqhubekeke usuku lokuqala kuthi lingakapheli isonto njengoba lo ngifunda iBhayibheli angithi angilijwayele ukuthi lihunyushwa kanjani angikaze angakabonani nomfundisi ozongifundisa kuseyisonto lokuqala ngisindisiwe ngihlangane nenye indawo eTestamenteni elidala eyikhuluma ngomNaziri ukuthi umNaziri wayengakudla ukudla okuthile ngoba umNaziri likhuluma ngalokho ngithi mina ngikuthatha kunje ngoba kunje ngizokuthatha kunje ngoba kunje hayi mangifika ekhaya ntambama sengibuye emsebenzini kunkosikazi ngithi mina hayi ngicise ngicela ukuthi ngizwile ukuthi umNaziri la wayengayidli inyama nezinye izinto nami ngicela ukuthi manipheka la ekhaya inyama ngizonithengela kodwa mina ningabe ninganginikeza okunye obhontshisi nani kodwa nje ngiyaphuma namhlanje kuloko angithi ngilithatha njengoba lenjalo akukhona engingakaqondi ukuthi kwakuchazana nalo mNaziri kwakuyini uNkulunkulu wayethini kodwa ngangisentweni yokuthi angifuni ukuphikisana nale ncwadi ekushoyo ngikuthatha kunje ngoba kunjalo hayi ke kanti kuzohamba kuhambeke ngokuhamba kwesikhathi kodwa ke kwaqala ukuthi ngichazeleke sengifike ke endabeni yebandla ngizoyichaza ke nayo ngizobuyela kuyona ngichaza ukuthi kwahamba kanjani ke ngoba manje la ekhaya sengidla okunye ukudla nabasebedla okunye ukudla right qhubeka ke indaba ke kufika amaphupho ke manje kufika amaphupho ebusuku kufika amaphupho ngisenkonzweni kufika amaphupho ngishumayela kufika amaphupho kwaba khona iphupho elinye elake labanzima kumina ukuthi ngizoliqonda ngilithini la ngangiphupha khona ngigqoke iuniform ngigqoke iuniform nje yesikole noma eyasevasithi noma yasecollege kodwa ngangigqoke nje iuniform ngigqoke utie wakhona neblazer lakhona nebhluku eligrey leli phupho mangivuka ngiqeda ukuliphupha ngakusasa ngithi mina unkosi yami leli phupho liqonda ukuthini noma mhlawumbe kufanele ngiqhubeke ngiyofunda tertiary noma mhlawumbe kukhona into ekufanele ngiyoyifunda ngoba lingiveza ngisedeskini hayi ngabe nampendulo yaleli phupho hayi qhubeka amaphupho aqhubeke namanye bese kuthi sekuzoshaya iweekend elandelayo ngibuza umbuzo ukuthi ngizoya kuliphi isonto ngoba manje sekufanele ngiye esontweni liphi isonto engizoya kulona ayekhona ke namanye amasonto aseduzana kodwa ke uNkulunkulu angiyalela athi hayi yakuleli asonto lalithe kuba buqamama uhamba ngenyawo endaweni zasemakhaya indawo engaba yi-hour
uyakhona ngoba ngangequmfula oqala ngequmfula wesibili bese ngiyafika ke esontweni impela kwakubuqamama kanti leli sonto leli lapha la ngiyakhona yilo mfundisi lo owayekafika engangimbalekela hawo umbukeli uzokhumbula umbukeli wekota Thumida yilo mfundisi engangimbalekela agcine selekhuleka nje egcine sekakhuleka kukhona umama nabantwana ahambe yebo mangifika lapha uNkulunkulu ukhomba lela sonto lela kuseke ngesonto ke sekufika iweekend sekuyilanga la ngesonto ngithi unkosikazi asambeni sesontweni yebo kade sagcina esontweni futhi isonto nje iminyango wesonto asiwazi asisawazi hayi sithatha unkosikazi nomntwana lo kwakusekhona lo mntwana lo oyedwa lo ngimcele ngomthandazo wayengakazalwa ngoba phela usambe kucelwa ngomthandazo yebo hayi sihambeke nonkosikazi masifika lapha esontweni ingakangena inkonzo angibona umfundisi amangale naye lo baba yini kwenze njani nangu nonkosikazi wakhe nengane bahamba nengane yebo hayi abese ngibuyisela eceleni athi kungibuza okay athi kungiphenye ukuthi yini ulethwa yini namhlanje yebo phela wazi ngalesa sikhathi ngimbalekela uyazi ukuthi hayi wena hayi indaba yokuyisonta ngingene yebo hayi ngimchazele ke babushabanga eceleni ke manje hayi mfundisi kwenze ukuthi nokuthi kufike izwi kumina lakhuluma kanje ngathola iBhayibheli ngafunda iBhayibheli kwenzeka ukuthi yebo lelizwi lathi angivumi izono zami ngayivuma lelizwi lathi kumina sengiqeda ukuyivuma izono zami lathi sengisindisiwe yebo ngichaze nje yonke indaba nginabe nayo ngichaza lapha kumfundisi hayi ke hey umfundisi amangale athi hayi uyazi ukuthini akukho kusele la uJesu kwenza konke uJesu ngimchazele nokuthi sengihlukane nabangane ngendleleni ngemsebenzini emsebenzini sengifike ngafakaza esitimeleni ngafakaza ngisaya emsebenzini ngimchazele yonke into eyenzekile yebo bese ngiya kuleli phupho futhi mase sengiqedile ukumchazela abese ethi ayi uNkulunkulu uJesu wenza konke la yebo ayikho into engisazwa iEda ayikho into engisazwa yisho okuzokwenzeka ukuthi mayisiqalile inkonzo ngaphakathi kuzothi ngesikhathi sengibiza abazofakaza ngizokubiza ngithi woza phambili ufakazele ibandla ukuthi yini le eyenzekile kuwe lo kade ungifakazela ngayo yes hayi ke singawangenike enkonzweni ngithola ithuba lokufakaza ngimtshele ngaleli phupho ngithe imfundisi nanti elinye iphupho ngiphuphe ngigqoke iuniform enothayo nje ngisho umbala wakhona neblazer elinje nebhuluku eligrey athi lo mfundisi hayi isikole seBhayibheli leso le uniform yesikole seBhayibheli kanti lo mfundisi wafunda khona kulesi sikole seBhayibheli sibizwa ngokuthi iAll Africa Bible College okay yep yes sikhona endaweni yase Hillcrest yes iAll Africa Bible College yes athi hayi isikole seBhayibheli lesi okusho ukuthi uNkulunkulu ukubizile ngithi nansi indaba lezi zinto ziyaqhubeka uqhamuka okusha ibiziwe futhi manje hawu hayi ingeneke inkonzo ngifakazeke iphume siye ekhaya yebo hayi ke masifika ekhaya angithi manje sekuvela ukuthi ngibiziwe yes ngicabanga ngithi ngizothina angitshela unkosikazi ukuthi naku manje kutholakala ukuthi ngibiziwe kufanele ngiye eBible College yebo asixoxeke nonkosikazi hayi nonkosikazi alalele lezi zinto zisezintsha njalo akakapheli inyanga ngisindisiwe yebo akakapheli inyanga kusahamba kusekusha konke
kulandelana eduze okunye emva kokunye okunye emva kokunye nami ngiyamangala lespeed esingaka kodwa yini uNkulunkulu angixine kangaka yabo yebo kodwa manje akukho engizokwenza hey hayi sihlale phansi nonkosikazi ngithi hey nakho ngithola ukuthi uNkulunkulu ungibizile kufanele ngihambe ngesikoleni seBhayibheli ngonyaka ozayo angithi mina ngisindiswe manje u1986 uNovember yes kusho ukuthi ke ngo1987 January kufanele ngiyoregister esikoleni seBhayibheli yebo hayi ke alalela unkosikazi kuthi esalalela bese siqhamuka nephuzu futhi elibalulekile futhi elinomqondo athi kumina hey baba kodwa kunjani mhlambe ake siqale siqede umuzi ngoba phela angithi manje siseno 2 room la ku site ake siqale siqede umuzi sakhe siqede lo nyaka kusho ukuthi ngonyaka ozayo lo ka 1987 ungaye eBible College uqhubeke usebenze siqede lokwakho umuzi kahle yes then kuyothi ngaloya nyaka olandela loyo kuyikhani wena kuhamba ke uye eBible College yebo hayi futhi ngikubona kunomqondo hayi sivumelana yes kanti sivumelana nje sivumelana ngento uNkulunkulu azoyiphikisa hayi kuhlwe sithandaze silale kuthi ebusuku phakathi kwamabili libuyizwe lingitshela ukuthi uma ungaye eBible College ngalonyaka olandelayo ka 1987 uzolahlekelwa umsebenzi umsebenzi uzokulahlekela ngoMarch lingitshela clean umsebenzi uzokulahlekela ngonyaka ozayo uma ungayanga eBible College uzokulahlekela ngoMarch ngaleso sikhathi ke ngeke usakwazi ukuya eBible College uzohlala futhi ekhaya unyaka wonke nendlo yakusebenza ungasasebenzi baba uShabango lingishaya uvalo futhi manje lento sivumelene ngayo nayi iyafailiswa manje la yebo iyafailiswa lento sivumelene ngayo hayi ke excuse me bese kuthi ngivukeke ngakusasa ngitshela unkosikazi sekube khona izwi liphinde lafika izwi lathi kumina mangabe ngingayi esikoleni seBhayibheli kulonyaka olandelayo esongena kuona umsebenzi uzongiphelela ngoMarch uzohlala ekhaya unyaka wonke unkosikazi avumeke manje athi hayi kulungile uma kusho uNkulunkulu lokho kulungileke hamba uye eBible College yes ngonyaka olandelayo yebo kuseyiwo njalo uNovember lezi zinto zenzeka kuleli sonto lamasonto laba within lamasonto lawo emsebenzini ngayo lenyanga kaNovember kwabiza ukuthi ngifake notice yokuthi uDecember sengisebenzela inotice ngiyagcina ngoDecember yebo ngifike emsebenzini ngitshele umphathi ngicela ukuresign ngiyaresigna ngicela ukuthi ukwamukela ukuthi ngoDecember njengoba kuzoba uDecember nje ngisebenzela inotice yes ngoba uNkulunkulu ngibizile sengizohamba ngiyofunda esikoleni seBhayibheli amen umqashi lento imdumise ngekhanda imdumise ngekhanda lento ngendlela engangithenjwe ngayo neposition engangikuyo emsebenzini umqashi ahambe akangasho lutho ngaleso sikhathi kuthi kudlula usuku ngicabanga ukuthi after kudlula usuku wabuya weza kumina wayesethi angithi emsebenzini kwakunalento yokuthi mawusushadile kufanele uproduce certificate somshado uphinde ukhushulele imali futhi ngalokho akusafani njengoba kade ngisebenza ngiyisingle yabo angithi kusho ukuthi ngenye indlela umqashi wayekhumbula ukuthi ngo1984 ngilethe certificate somshado ngathi sengishadiselwa ngathola ama benefit emsebenzini ukuthi sengumuntu oshadiselwa yebo yes ngaleyo ndlela umqashi wayibuka ukuthi okay lo muntu usanda kushadiselwa uma efika ke kumina usethi kumina ayi ungawuyeke umsebenzi athi ungawuyeke umsebenzi
kungcono ngizokukhuphula imali aqala asho njalo athi kungcono ngizokukhuphula imali kanti la enkaphaleni ngangivele ngizothini ngangilandela cisha bomdabu baseNdiya ukulokhoza ngesalary kuyimina nami ngithola isalary ethe kuba ngcono kunabanye yes so ke abesethu umqashi hayi ngizokukhuphula imali ethi ngizokukhuphula imali yebo ngithi mina hayi ngeke ngivume ngiyayeka uNkulunkulu ungibizile ayahluleke ngemali ukuthi uzongikhuphula imali angihlale angingahambi ngoba baba umfundisi uShabango nomlaleli weKota to Media yebo kuyabiza ukulalela uNkulunkulu mawulizwile iphimbo lakhe yebo ngoba kukhona lento eshiwa izwi kaNkulunkulu bakhona ababizwa abantu bakhona abayibize bona bakhona futhi ababizwe uNkulunkulu yebo kunjalo manje ngisho ukuthi ngayidela imali emsebenzini wahamba umqashi kwathatha noma usuku wabuya ngakusasa wabuye sethi kumina awuze la wangibizela eofisini ungayeki ukusebenza ngiyazi ukuthi njengamanje awukaqedi kwakho umuzi mawuhlala la kule nkaphane ungahambi kule nkaphane ungaresign ngizokwakhela umuzi full house mahala awuzokhokha imali ayikho into engikhokhela yona mina back baba uShabango ubona ukuthi iyanyuka lento kakhulu ke manje isuke emalini isuke elingizi umuzi manje sekuphakathi kwalokhu nakho ke manje sekuphakathi kwakho sekuphakathi kokuthi ngikhetha ukulalela uNkulunkulu noma ngikhetha ungamlalela uNkulunkulu ngithatha umuzi ngihambe nesiqalekiso ngoba phela ungamlalela uNkulunkulu uhamba nesiqalekiso kunjalo kwase kuphakathi kwalezi zinto zombili yini engizoyikhetha la khetha ibhokisi noma ukhetha imali inzima lento emlaleli weKota to Media ngathi kumqashi ngiyaxolisa ngeke ngikwazi ukuqhubeka nokusebenza noma ungathi ungakakhela umuzi ngeke ngiqhubeke nokusebenza ngiyaresigna ngicela ungivumele ngiresign yes uhluleke ngemali yep ezokhuphula imali ngoba okunye futhi kumele siqaphele engakuthola ezulu likaNkulunkulu la lithi izwi kaNkulunkulu ukuthanda imali nako kuyimpande yakho konke okubi yes ngoba kwesinye isikhathi ungangena entweni noma wenza into kanti uthanda imali ubanjwe ubizwe ngemali ukuze wenze leyo nto amen kwasho ukuthi nomuzi futhi ngakudela yebo hayi ke iqhubeka indaba bese ukuthi angithi sengiresignile la wasengitshela ukuthi okay uzohola iholo lakho la ngoDisemba kuphela ngoba uyiyekela awekho amanye ama benefit ozowathola ukuthi mhlawumbe uretrenchiwe yaba emsebenzini udiliziwe cha wena uyiyekele wena umsebenzi okhona uzolahlekelwa amanye ama benefit hayi konke lokho ngikwamukela yebo kuthi ngoJanuary ke sengiya ko register kufanele ngiyo register esikoleni seBhayibheli yes athi umqashi ngifuna ukubona la uyakhona angikwazi ukukudedela nje ngingaboni la uyakhona obani labo uyakubona ngifike eJaldini lakhe angithatheke ngemoto yakhe iRover lama Rover lawa kudala yep angithathe ngemoto yakhe ihambe ayafike la ecollege la ngiyofunda khona yes afika athi ufuna ukubona abaphathi bavela abaphathi ama lecturers ikhadi zokuregister phela kuyabhalwa la kuyabhaliswa kuzoqala ukufunda yep hayi abesethi nginenkinga lana nanga umsebenzi wami engimethembayo ube faithful emsebenzini futhi uyena oyinsika la emsebenzini ekusebenzeni kwakhe yep hayi ke athi manje uyangishiya uthuza la bathi laba abamhlophe abanye ngoba abama lecturers nabo kwakwabamhlophe abathi hayi nomyeke
uma ibizwe uNkulunkulu ungamelani naye. Mayibizwe nje uNkulunkulu myeke mkhulule. Hayi nangempela ke ahambeke ajokoleke kanjalo ke. Yebo. Qaleke kufundweke la eBible College. Yes. Hey. Qaleke kufundweke ngiregistile la. Yebo. Nansi ke indaba futhi. Akukho bandle lithembisa ukuthi lizongikhokhela. Nemali le engihole ngoDisember iyona engakhokha ngayo school fees sokwenza first year la eBible College. Yep. Ayike ngifundeke la eBible College. Ekhaya laphana iyaqhubeka imthandazo. Yes. Kwaze kwathinteka omakhelwane, izingane zomakhelwane. Zeze izingane. Yes. Siloke sithandaza sihlabelela sithandaza. Amen. Lento yenzeka nje angihlelile futhi angikakayiboni mina ngumfundisi. Yenza lento engitshelwa yona ukuthi qhubeka thandaza la. Yebo. Hayi kuyaqhutsheka kuyathandazwa la ekhaya. Kuyahlatshelelwa njalo into akwaza nezingane zasekhaya zamantombazana. Beza nabo. Kuyakhonzwa lapha kaBhudi sitshela nezinye izingane. Yebo. Qhubekeke la inkonzo. Ngiyafunda lapha eBible College. Ngihlangene nabanye abefundisi abazofunda abavela abanye koMalawi endaweni ezihlukehlukene part of Africa. Sibaningi la eBible ngakho kwakuthiwa all of Africa. Sibaningi la eBible College. Hayi ke ngizwa befundisa abanye bayafakaza la mina ngafundiswa kushumayela umfundisi ubani. Mina ngasindiswa eTendeni. Mina ngasindiswa esontweni. Ngithule nje ngibuka ukuthi eyami indaba lana engathi ayikho. Lena mina eyenzeke kumina angiyitholi la. Akekho noyedwa oyikhuluma. Akekho oyikhulumayo la. Mhlawumbe ngase ngixhumanise naye ngithi nami kwenzeka into enje. Okay. Okusho ukuthi ke ngithuleka. Ngingayikhulumi le ndaba. Ngaze ngagraduate. Ngingakafika egraduating eBible College. Yebo. Angithi unyaka oqala ngikhokhe ngesalary kaDisember. Unyaka wesibili ngingabi nayo imali. Ngifunda unyaka oqalwa kuthi ngoNovember urector wecollege angibiza athi abafundi bonke sebekhokhile eBible College wena ongakhokhile. Wena wedwa manje. Ngisabiziwe la eofisini. Ngithule abesethu umoya ingcwele kumina kube nezwe lithi hayi mutshela ukuthi awunayo imali. Okay. Impendulo nje nami ngathi ngithi ngizoyikhuluma kanjani lento ukuthi sengifunda unyaka wonke la kudliwa khona lana eBible College kunencwadi la ama lecturers asifundisa. Ngizosho mina ekupheleni konyaka ukuthi anginayo imali. Hayi vele ngikhulume lokho engikuzwayo ukukhuluma ukuthi ayi umtshela ukuthi awunayo imali. Yebo. Hayi ngimtshele hayi anginayo imali yokukhokha. Anginaso school fees. Yebo. Wakwathula urector wecollege. Kwaba nepause wathi wamayithula wabuya lapho wangibheka. Wathi mengibheka wasethi uNkulunkulu uthi khokhelwa yimina. uNkulunkulu uthi angikhokhele mina ama school fees akho. Yebo. Suku umuhambo ukhululeke. Yimina engizokhokha indleko zakho zokufunda. Hayi kuthi gidi kimi. Ngibona la ngibona ungenelela kaNkulunkulu. Ngendlela ngibona ungenelela kaNkulunkulu ngendlela emangalisayo. Lapha emsebenzini ngishiya ukukhushulelwa imali. Ngashiya ukwakhela umuzi. Nangu uNkulunkulu la eBible College manje uyayibonakalisa ukuthi akuyona lento ayiveli kumina lento. Yebo. Ivela kuNkulunkulu. Hayi ngifundeke qedeke lo nyaka wesibili qhubeke unyaka olandelayo ufike lapho ngigraduate khona ke. Graduate ke ngiqedeke la eBible College. Ngokwe college ngokwaleso sikhathi. Kodwa ke futhi okunye amaphupho ayengayekile ukufika.
Yebo. Amaphupho le ndaba ukuthi uNkulunkulu uyakhuluma ngamaphupho ikhona mfundisi. Amen. Mlaleli weKota to Media. Uhlukanise. Akhona amaphupho avela kuNkulunkulu. Yes. Axwayisayo neza futhi nesiluleko noma futhi akubonisa ukuthi yini omele uyenze wena njengomntwana kaNkulunkulu. Ukuphela nje ukuhlukanisa ukuthi leli phupho leli livela kubani? Yebo. Livela kuNkulunkulu noma livela esitheni? Amen. Ilokho nje okubalulekile. Yebo. Kuthe ke ngisekhona nje futhi eBible College. Amaphupho ke aloke efika. Yes. Mayifika amaphupho kufika amaphupho angibonisa izinto ezenzakalayo. Yebo. Elinye nje iphupho engaliphupha lali maqondana nomkhuleko. Ngibone omunye umama ephusheni wakamakhelwane ethandaza kuze kuse. Ngimbona ekhuleka lo mama ngangingamazi noma uyakholwa kodwa ngangimazi nje mina ngokuthi hayi mhlawumbe umuntu ongakholwa. Yebo. Ngimbone lo mama ethandaza, mayithandaza lo mama ephusheni ngiqale ngihleke ngithi mina kwenzani lo mama ngoba umuntu esimaziyo nje ukuthi kudala mhlawumbe akayi nasesontweni ke. Yebo. Bese kuthi lo mama abeseshintsha akhuleke ngezilimi. Ngesikhathi ekhuleka ngezilimi ngimangala ngithi mina kwenzakalani? Yebo. Nami bese ngiba umuntu okhuleka manje khona la ephusheni. Yebo. Kuthi ngelinye ilanga ngiphuphe iphupho khona eBible College. Ngibone omunye umfundisi ethandaza. Ekseni intathakusa wayezoshumayela echapel ngoba echapel kwakushintshana kuba nama-terms echapel okushumayela. Yes. Ngibone umfundisi engimaziyo okhona la eBible College. Kwakunezihlahla ke ezikhona eBible College engathi nje zibiyile izihlahla zikaGumtree eziyalena ezulayini nje. Ngimbone ethandaza ehamba phakathi kwezihlahla. Ngithuke ephusheni. Awu nangu umfundisi uyathandaza. Yep. Kuse-ke ngiye esikoleni. Mangisesikoleni ngiyafika echapel uyena oshumayelayo. Ngithi mina uNkulunkulu ungifundisani la ngomthandazo? Kusho ukuthi kunento uNkulunkulu angifundisa yona ngomthandazo. Ukuthi umthandazo ubaluleke kangakanani kubantwana bakaNkulunkulu. Ngoba lezi zinto angithi akukho umfundisi lana mina angisiyo umzalwane engizothini ngumzalwane ongaphansi komfundisi. Ngoba nalapha la ngaya khona umfundisi wathi hayi kulungile ngoba nasekhaya usuqalile ukuthandaza qhubeka ekhaya uthandaza ngoba kunabantu abasizakalayo abawomakhelwane. Kuthi makuyisonto ke sambe nabo ke senabo le bagcina sethi hayi labantu qhubeka ngalapho ungayihluphi zohlangana ngamaphasika. Zohlangana ngamaphasika. Yagcina ikhula ke nala inkonzo la ekhaya ke. Yebo. Sengisholo ukuthi ke uNkulunkulu uyakhuluma ngamaphupho kakhulu. Azambule kube nezinto asifundisa zona. Yebo. Khona ephusheni. Right. Ngifisa ukuthi ke ngihlabele phambili. Ngibuka ke ukuthi manje sengisindisiwe. Sengifundile esikoleni ngiyafunda esikoleni seBhayibheli. Ngaqhubeka ke ngikhokhela kwaze kwafika ekuphothuleni esikoleni seBhayibheli. Ngelinye ilanga la sekunebandla la ekhaya. Yebo. Ibandla lidaleke ngiselapha eBible College. Sekunebandla la. Yes. Ngibone ngena abazali abantu abadala ngoba sasidwayela ukukhonza sizi nentsha nje. Kwakuyintsha. Intsha yomakhelwane, intsha esendaweni. Yebo. Sekuze kwafika nabanye engangifunda nabo, omunye engangifunda naye esikoleni ekudala uyabona wasindiswa naye waba umntwana kaNkulunkulu. Ngelinye ilanga ngibona ngena abazali ngishaya uvala abazali bawulayini. Ogogo balezi izingane abanye obaba
yebo kanti besiloko sikhonza nje la kunengane kuphela mangena abazali bathi wathalala sesize sathenga namabhentshi ngoba namabhentshi yachonywa indlu iqhubeke ngiselapha esikoleni seBhayibheli yaqhubeka yakhiwa yachonywa uNkulunkulu wa provider yaqhubeka provider ngendlela yakhe emangalisayo khona ngingasebenzi hayi ke bangena abazali bahlale phansi bathi wathalala iqala inkonzo iqhubeke mayiqhubeka inkonzo kuthi ngesikhathi sekufanele kufakazwe omunye wabazali asukuma athi cha mfana kaNcube sithe asize la sizobona ukuthi yini le oyidlisa izingane zethu yebo uzinikani izingane zethu hayi ngisamangele ngithi abazali abantu abadala phela nami noma ngisindisiwe ngisathethiswa yebo kunjalo hayi bathi konke sibonayo la izingane zethu kade engalaleli manje seziyalalela izingane zethu kade ifike ekhaya zingawenza umsebenzi wasekhaya manje sezenza umsebenzi wasekhaya seyicanda izinkuni zikha amanzi zenza umsebenzi bese kuthi intambama zithi sicela ukuye enkonzweni lapha kwaNcube yebo bathi nekade singaphasi kahle esikoleni seziyaphasa manje yo maybe ngaphasi seziyaphasa manje esikoleni bathi sithe ake sizeke singabazali sizoza ukuthi yini lenzeka lana la ekhaya yebo hayi ngifakazeke ukuthi cha akukho bantu abadala akukho bazali enginikeza kona izingane zenu mina ngiyimukelisa uJesu yebo ngiyimukelisa uJesu sure ngaleyo ndlela ngiqonda ukuthi ke kumlaleli ukhona uJesu futhi uyasindisa ngoba ngibuka ukuthi nalento le indaba yamadlozi yokuthi ngisusa izimpondo yebo ngangakayifunde eBhayibhelini angiyenzanga ngoba sengifunde eBhayibhelini kwasho izwi lathi susa lento hlukana nalokhu yebo ngesikhathi ngisindiswa kodwa ngokuhamba kwesikhathi ngagcina ngikuthola ukuthi lento ebekade lelizwi into ebelikhuluma into nento isekhona eBhayibhelini yebo sengiqhubeka ke ngifunda iBhayibheli ngiqhubeka nolwazi lwezwi likaNkulunkulu engisho ukuthi kumlaleli weKota 2 Media yebo nombukeli weKota 2 Media izwi likaNkulunkulu liyiqiniso futhi umoya ingcwele mayikhuluma ngeke akhulume into ephambana nezwi likaNkulunkulu yes babushaba uyokhuluma into evumelana nezwi likaNkulunkulu amen hayi ke kuthi ke sengizoqeda ke eBible College ngithi kuyakhonzwa ke la ngithi ngimemnyango ngelinye ilanga ngibuka nje ubuhle bukaNkulunkulu nomsebenzi uNkulunkulu awenzayo ngijabula nje ngaphakathi kwami sekunabantu abasha abasindisiwe sekuza kwangena nabazali yebo abezanga kanje kuphela bezobheka bagcina baqhubeka abazali manje ngiyabuka nami ukuthi ngimncane wabona at 26 years of age wow sesemncane phela hayi ke kusho ukuthi bese lelizwi likhuluma kumina lithi ngizokususa la ngikisa kwenye indawo hayi ngithuke ngimangale ngoba lakhuluma njengathi ngilizwe endlebeni lathi ngizokususa la ngikisa kwenye indawo yebo hayi ngitshele unkosikazi ukuthi hayi izwi lithi uNkulunkulu uzongisusa la angise kwenye indawo kanti lingikhomba endaweni yaseMelmoth lingikhomba endawo nayo sasike saya sayokwenza ama practicals khona ngisesecollege ngoba kwasukuthi masukunyaka wesithathu sihambe sokwenza ama practicals ngaphandle yebo eindaweni ezihlukehlukene kanti lingikhomba leMelmoth yebo hayi kuqaleke manje sengilana ke endabeni yokuthi uhambo noNkulunkulu ngena kuleso sigaba ke manje ukuthi uhambo noNkulunkulu ngoba njengoba baba umfundisi uShabango ufikile
ikota to meter izekithi la isho Yeah. kunezigaba ngoba isigaba sokuqala lesengikhulume ngaso impilo nje yokuphila ungakholwa ukuthi inzima kangakanani nesigaba sesibili sokuthi mase kufika uJesu ukuhlukanisa kanjani nezinto zomhlaba futhi uhola kanjani ke manje endleleni yokukholwa yebo kusho ukuthi ke sekuyaqhubeka ke manje uhambo ke manje noNkulunkulu sengiqedile lapha eBhayibheli khole sengiqedile selingikhomba ke endaweni yase Melmoth nisuka Embo konje Embo lapha yes yeah sengiye Melmoth yebo njengoba nisuka nendlu futhi seyakhekile leyo kwakufanele uyi-extend indlu siyakhekile lekwakufanele nje extend sekuze sasachuma indlu engathi u-double garage le bese sikhonzela kuyona safaka amabhentshi itholakala kuphi le mali yokwenza lo msebenzi ongaka baba ngiyabonga mfundisi ukuthi uyibuze lento ngoba omunye umlaleli uzosala ekuthenini kwenzeke kanjani lokho angithi wena usebenzi yebo yes noma unkosikazi wayesebenza kodwa waye umuntu osebenza nje esitolo endaweni engenako ukuthi kungenzeka lezi zinto yabona yebo imina ngangi-breadwinner yes so ke lento yenzeka kanjani yenzeka lento ngisekhona esikoleni seBhayibheli yebo kuthe nje ngakwakuse unyaka wesibili sesikoleni seBhayibheli uxhunywa kwendlu ngibeka ngisindiswe mina u2 room yebo esikoleni seBhayibheli babenza ama blocks bewadayisa bewadayisela umphakathi okay so ke kuthi umphathi wesikole eze kumina ngelinye ilanga ngathi ngizwile ukuthi kuthiwa uyakha lapha ekhaya sifuna ukukunikelela ngama blocks bakithi emfundisi sesithi washinda impela enkulu kangaka angiwacelanga athi sifuna ukukunikelela ngama blocks sure ngibonga uNkulunkulu khumbula ukuthi u-step father umakhe uyena ongakhelayo mahala ngezandla zakhe angikhokhi imali kumakhe mina kuphela kufanele ngibe ne-material ukuthi nje aqhubeke akhe yebo hayi ke bese bethi ngizokunikelela ngama blocks kodwa kufanele uyifunele wena into i-truck elizowathatha la liwayise la uhlala khona sure ngibuka ukuthi ngoba manje vele imali yokuqasha i-truck anginayo ngibonge kodwa ngibonge ngiyambonga uNkulunkulu ngibonge kakhulu ukubona bese uthi ngalilanga enginikelelwe ngalama blocks ngithi ake ngihambe ngokukholwa ngehardware ngiyobuka amawindi ukuthi njengoba senginikelelwe ngama blocks ngizofuna lamawindi kufuneka licapha yebo yonke leyo nto yebo ngiphume after uqeda ukufunda la ecollege ngehardware yayingekho kude kakhulu ngihambe ngehardware ngeinyawo mangifika ehardware ngifike ngibuka amawindi kwakuyihardware nje yabelungu nabo kwangesi babakholwayo ngoba belungu nje business hardware ngifike ngibuka amawindi bese ngibuza umphathi wehardware umnikazi wehardware singakusiza ngani ngithi mina hayi ngizobuka amawindi nje la ukuthi ngiyakha futhi kunama blocks enginikelelwe wona kunama blocks esengiwatholile ngibeka kanjalo ngayibeki nje angithi indaba zomnikelo ka ngithi mina hayi kunama blocks esengiwatholile manje ngakho ngizobuka amawindi la ukuthi amawindi anjani abiza kanjani kwiqiqi lomlungu abesethi pho lama blocks uzowasusa kanjani lapho la wathole khona wayise ekhaya lakho okay yebo umbuza manje inkinga baba yes nawe umlaleli umbukelwe kota to meet ngibuza into eyinkinga ngiqale ngithula ukuthi yini angibuza ukuthi ngizowasusa kanjani la ekhona ngiwayise ekhaya hayi bese ngithi mina hayi angazi ukuthi ngizowasusa kanjani ngivele ngikhuluma iqiniso angazi ngizowathutha kanjani ngiwayise ekhaya
khona lapho guqiqe umnikazi wesitolo athi ngino driver wami la netruck lami la ngizocela ukuthi bakuthathe manje uyothatha ama blocks lapho la wathole khona bayowadeliver ekhaya nabasebenzi bami bazokudelivera bakithi ngathi ngiphuma lapho laliduma itruck ngathi ngiqhamuke ekhaya ntambama ngiqhamuka netruck ligcwele ama blocks uzodeliver ama blocks kwathi ngiyakwenzela nje lelokhuzana yakhiwa ke kwaqhubeka kwakhiwa yebo kuze extendwa nje futhi okunye khona la eBible College babenza carpenter babenza carpenter amabhentshi alapha enkonzweni ngawathola khona la eBible College iprovision yezulu madoda ngabuka ukuthi ukulalela uNkulunkulu mbukelwe kodwa media kubalulekile ngoba uNkulunkulu uyayiveza uNkulunkulu uyayibonakalisa kakhulu ngendlela emangalisayo hayi ke bese ngilana ke okuthenini izwi seliphinda liyafika lingikhomba ke manje eMelmoth ngicela futhi ukuphazamisa futhi before sifike lapho ngiyacabanga ukuthi umntwana usetholakele because sekuphele manje unyaka yebo baba ngibonga kakhulu baba umfundisi uShabango uyangisiza ngoba umlaleli ugcine sele lapha ngesikhathi ngifakaza ekuqaleni emva kokusindiswa kwami ukuthi ligcine izwi lithi angicele noma yini ngathi ngicela umntwana lathi mqambe igama la ngamqambe igama ukuthi unkanyiswe okay manje ke umntwana watholakala ke umntwana utholakala ngo1987 July 3 mawubala ke umlaleli usengayibalela ukuthi izwi likhulume ngoNovember bala ke ukuthi isikhathi sokuzalwa kwengane sithatha inyanga ezingaka ezo9 siqale kuNovember kwaqala ngayo uNovember mangibuka ngendlela okwenzeka ngayo awubaleke kusuka lapha kuya kuJuly November December January February March April May June July yes9 July 9 njengoba laphendula izwi kumina ngesikhathi ngithi ngicela umntwana lathi sengikuphile mqambe igama usho ukuthi umama ngayo lenyanga kaNovember futhi naye futhi wabeqala ezithwala ngayo uNovember uNkulunkulu ku accurate uma kubuya kuyena accurate kwase kwageja kusuye accurate wazalwa ke umntwana ke lona ke baba ukhululeke nje mfundisi uShabangu ngoba ngiyaza awubuzeli wena nje kuphela ubuzela nombukeli wekota to media ukuthi kungabikho la ehamba sale khona kodwa lapha ngicine ngasazanga ukuthi kwagcina kwenzekile nilokho noma kwagcina kanjani ngoba senzela ukuthi umbukeli wekota to media namhlanje kwakheke isiqiniseko sokuthi ukusindiswa kukhona impela futhi ukumukela uJesu uphenduka uthethelelwa izono kukhona angangabazi endleleni nobiziwe ngoba manje sesingena ohambweni lokuhamba noNkulunkulu ke manje sengibizile uNkulunkulu ngafika esikoleni seBhayibheli sengisuka esikoleni sengiphuma esikoleni likhona ibandla ekhaya seliqalekile sengisuka esikoleni seBhayibheli uyangithuma manje ngithuma ukuthi angiye endaweni yaseMelmoth yes ukuthi uNkulunkulu uyakhola endleleni kakhulu mangifika endaweni yaseMelmoth ngithola ukuthi kwakhiwe ilokishi elisha kunabantu abasuka kuma squatter camp babakhelwa ke indawo ukuthi basukela ku squatter camp bayohlala elokishini indawo eyilokishi amen yebo yazi bathi zimnandi indaba uyinqoma amakhanda uyiyeke siphinde sibuye futhi siqhube futhi ngizocela nje ukuthi futhi siphinde sike sithi kuma futhi khona la for namhlanje baba zimnandi kakhulu lezi indaba indlela ezimnandi ngakhona sifuna uyiqede zonke same time ezimnandi ukuma ngoba sikhuluma ngoNkulunkulu la ikakhulu yes baba kakhulu ngicela ukuthi siqhube ngokulandelayo
so iqala khona ke manje lana ke manje sesingena kwampela ohambweni noNkulunkulu. Yebo. Ukuhamba la usobizweni kodwa uhamba noNkulunkulu. Yebo. Amen. Ufakazi bakho buyamangaza buhle. Yazi mangisuka ngiza eShowe ngiyathandaza ngithi hey baba ngicela ukuthi ngithole ubufakazi buphile. Ngayitholi ngihambele ubufakazi ngithi mase ngibutholile ngisho ngithi ngaze ngadlala ngesikhathi sami. Yazi ezweni likude kangaka. Ezweni likude kangaka. Njengoba nje ulokhu uxoxa nje ngilongibonga Nkosi ukuthi cha ungilethele bona ubufakazi lobi lobuvele benkade indlebe zami sifuna ukubuzwa obomuntu noNkulunkulu. And futhi ngempela nje kuyagcwaliseka impela okaNkulunkulu lokho awuzenzela uyikhandeli. So nje ngizothi ngiyakubonga and ngisese lapho nje ngicela ukukhuthaza ababukele emakhaya ongakamamukeli uJesu Kristu because sibancane sisamamkelile abaningi abakamamukeli namanje. Uzwile uma ngabe eshumayela lapha umfundisi uNcube njengoba eyibeka indaba uthi even nabantwana ayebasherela izwi baqala balalela nabebekade bengaphasi esikolweni baphasa. Imiracle leyo eyisimangaliso ngendlela ngenye indlela lokho kwenza ukuthi kwaxaka abazali basukuma abazali bathi ake sibuye somamela. Ngizothi mina mangakamthatha uJesu abe inkosi abe umsindisi okuphela kwakho woza isikhathi lesi sisasekhona usesenethuba. Le miracle layikhethanga abantu abathile noma emndeni ethile. Nawe uNkulunkulu sengakwenzela imangaliso. That's why ikhona le show lezintshumayelo ngisho ngithi show mhlambe noma ngithi channel kodwa zintshumayelo lezi ufakazi lobo buthi uNkulunkulu akaqedi ngawe. Thatha uJesu abe inkosi nomsindisi. Mhlawumbe amazwi nje akho kugcina for today. Angibonga futhi kule ngxenye yesibili baba siqhubeka nokufakaza ngoJesu nanokubizwa uNkulunkulu ukuthi umbukeli weKota 2 Media ngiyakholwa ukuthi kunezinto ahambe ezibamba kunezinto ahambe ethi lokhu okwami lokhu noma kunezinto ahambe ethi nami ngiyakufisa ukuthi kwenzeke lokhu empilweni yami kakhulu. Ngiyabonga kakhulu nje sisaqhubeka yebo asiqedile kodwa uNkulunkulu uzosihlelela futhi ithuba sibuye ngoba ngithe kuwe mbukeli weKota 2 Media akubanga nje icoincidence ukuthi uyithola ubuka ulalele lobufakazi ubuka lobufakazi kube uhlelo likaNkulunkulu kakhulu ukuthi nawe ke nobiziwe ke manje ngoba sesizogcila uhambweni noNkulunkulu ukuthi ubiziwe uNkulunkulu nakhona futhi uNkulunkulu uhamba nawe kanjani ngoba sisazoqhubeka baba umfundisi uShabango. Siyabonga nje mbukeli weKota 2 Media. Sayibonga Nkosi, subscribe ulike sizwe necomment ukuthi uthini. Nje ngicela futhi siwaphinde amanamba ngiyazi ukuthi uwakhulumile last time ukuthi ofuna ukukuthinta mhlawumbe omunye nje uqala ukuhlangana nale ivideo akayitholanga leya yokuqala mhlawumbe maye sazoyoyibukela kodwa usewadinga manje ke amanamba nezinenkundla mangabe ukuthi khona la uphinde utholakale khona futhi. Ngibonga kakhulu baba mfundisi uShabango ngibonga nje ukuthi impela ngiyafisa ukuthi umlaleli akhululeke ofisa ukusixhuma asixhume ngiyatholakala enombolweni yocingo iselfoni inamba yakhona ithi 0733856754 ithi 0733856754 ngoba ke sesizoqhubeka la ohambweni lwami noNkulunkulu ngizoyisho naye seyinkundleni ngoba naye isiveza uhambo ke manje ukuthi umlaleli akwazi ukuthi angasithola kuphi abukeke uhambo ke manje ngihamba noNkulunkulu kulolu bizo ke uNkulunkulu angibiza kulona lapho ke uma uno TikTok ubhala amagama athi Dynamite Gospel Outreach. Dynamite Gospel Outreach. Ku TikTok
na ku Facebook Yebo. uzokwazi ukulubona uhambo lwami noNkulunkulu nezinto uNkulunkulu esimbona ezenza eziveza uKristu ezingavezi mina. Yes. Mina ngiyisitsha ngibukelwe Kota 2 Media. Yebo. Angifisi futhi ukuthola udumo. Angifisi futhi ukuthi ngidunyiswe. Amen. Kodwa ngifisa ukuthi lokho ozokubona nasey'nkundleni zokuxhumana. Yebo. Ilokho okuzothi mawukubona uthi imisebenzi kaKristu le noma ngabe kunjani kungakanani Yes. kodwa kuveza uKristu ukuthi uKristu khona, uJesu uyinkosi, Amen. uJesu uyaphila, Yes. uJesu uyasindisa. Oh. Ngiyabonga mfundisi. Akubonga thina mfundisi, inkosi ayiqhubeke ikubusise kwandisele. Asiphinde futhi ngomusa wenkosi uJesu Kristu sihlangane kwivideo elandelayo. Amen.